Thokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mangithobeke ke ngibingelele umphathi wohlelo ale ngaye bake bakubingelela nje umphathi wohlelo. Ngibingelele abefundisi bonke ngiyasaba khona ngizobashiya babumbomvu usiphathele ifraternal la. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Abaningi abazi ukuthi umzimba osemqoka kangakanani emphakathini loyo ukuhlanganisa umphakathi nabefundisi. Siyabonga abantu. Uphethe usihlalo wakhona. Ngibingelele ubaba umfundisi uMbeje esingaye la usokhaya ethumeleke ubaba uhlela ukuthi asamukele basamukela kahle. Siyabonga babuhlela bonke abefundisi Sotobe ngiyabonga ukubona zana kudala kodwa salahlekelana. uNkulunkulu wasihlanganisa ngesikhathi esinzima kakhulu kodwa siyambonga uNkulunkulu ngoba inhlelo zakhe azilingani nezethu. Baba uJim Stekeni siyabingelela. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe ngobukhona bakho baba uHadebe. Ngazi ngizobabala bese beyangihlula ubaba uZuma ubaba uKhoza bangixoleleke ngingasafikanga kubona bonke obaba ngiyababingelela omama intombi nezinsizwa no Sunday school egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngibonga ithuba ukuba sibe la empolweni seshilo kumama sidlala sidlula nje la empolweni. Impolweni ke igama lasempolweni lidala kumina. Kwakukhona ubaba kaJimmy komunye ubaba wakhe wayebizwa ngokuthi ubaba wasempolweni. Sasazi ke ngaleso sikhathi behlukana khona wasembalane umthunzini wasuka kwasempolweni wayestenga ngithi Doren Kope. So ke impolweni kade singayazi kodwa ngaze ngifike khona umuntu usuke edlulela nje la ezwe indaba yasempolweni. Siyabonga kakhulu ke kumnandi ukuba sihlale kanje singamabandla amaningi ahlukene sikhombisa umfanekiso wasezulwini ukuthi kuyoba nje ezulwini. Ngakho ke uma thina sicwasana sila emhlabeni sohlala kanjani ezulwini uma ke siyongena ngoba phela masiqala la sicwasana kusho ukuthi ngeke singene kodwa ke sithi ke bese siyangena lo yobumkhomba njengalo yamfundisi noma lo yamzalwane uzohlala kanjani eduze kwakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngoba icebo lakhe leli yena uma ekhuluma lapha ku Timotheo wesibili chapter 4 uthi icebo lakhe ukuthi bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Akasho ukuthi bonke abantu basindiswe bese beqembukelana beba amabandla ahlukene. Cha, kodwa masindiswe sonke sifinyelele kulazini iqiniso. Ngiyabonga kakhulu ke ithuba kufanele ke ngoba ngiyabona khona engiqala ukubabona nabaqala ukungibona ngizisho ke kancane kafushane ukuthi ngubani khona sebekhulume ngekhaya lezwi la abanye bayalahleka nje ukuthi yini ke ikhaya lezwi ngaphambi kokuba singene enkonzweni. uNkulunkulu ke ngesikhathi engibiza wangibiza ngendlela engafani nabaningi wangibiza ngezwi lakhe. Mangithi ngezwi lakhe ke ngisho ivoice iphimbo wangibiza ngephimbo. Bake baba khona abangihlaselayo abanye baba befundisi bekhuluma ukuthi ukwenzelani lokhu nalokhu na bese ngibuza umbuzo owodwa ukuthi wawukuphi ngibizwa waphela wawungekho wena. Manje angizoyishintsha lento yami ngawe owangibiza ngingedwa ngalizwe iphimbo lakhe. Wayekhona unkosikazi kodwa wayelele embhedeni akazwanga kwezwa mina ngedwa. So ke akekho oyongishintshisa lokhu uNkulunkulu anginikeza khona. Angizukuya ke emuva ngenxa yesikhathi angihlale la ekhaya lezwi ngingaqala ukuthi ibandla liqale kanjani lavela kanjani kodwa ke likhona ibandla kusentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa igama ngalinikezwe uyena ngephimbo lakhe futhi hayi ngezwi
kodwa lisezwini iBhayibheli kodwa wanginika ngephimbo asidluleke. Kuthe ngo2020 ke kungena iCovid. Ngo2020 makungena iCovid 26 March lalivalizwe kungasezu uwabheke mama lamafoni khona ke yathula nje isikhaleni uyixhumeke masithulile sobona siwaqhuma kanjani. Mhlamba ngichazela uYouTube lo la amafoni awu2 YouTube lawo awu2 la ibackup enye aka WhatsApp kodwa ngichaza yona lonto ke osekhuluma kuNkulunkulu kimi ukuthi njengoba izwe livalwa kungasezukhonzwa angivule igroup ka WhatsApp yebandla ukuze ngibanikeze inkonzo zonke izinsuku. Ngangingena WhatsApp ngawuvula ngaleso sikhathi abazalwana babe no WhatsApp babe u30 ebandleni sawuqala ke inkonzo ngabanikeza njalo. Kutheke makuphela unyaka oqala that was 2021 26 March abantu basebe u750 kungasebona bebandla kuphela sebefakene emagroupini. Yakhula ke le group ngonyaka wesibili 2022 ngoMarch 26 babe 1600. Bakhula labo bantu amabandla amaningi ahlukene abefundisi ababishop abapostoli odokotela lonke uhlobo olucabangayo labazalwane lwalukhona lusekhona. Thema kuphela unyaka wesithathu ngo2023 26 March babe u4400. Njengamanje ke 26 March 2024 bebe u6200. Njengamanje kusele kancane less than 100 kube u7000. Umsebenzi kaNkulunkulu ke lo akusona owami. Akekho umuntu ongaba negroup engaka ama group awu10 WhatsApp maximum u1026 per group asikakafiki kuyona kodwa ama group awu10 abheke khona kusho ukuthi mhla agcwala aba 1026 groupini obebe u10000 abantu egroupini. Umsebenzi kaNkulunkulu ke wathi mathe ngiliqale le group wathi ngibize ukuthi ikhaya lezwi likaNkulunkulu kusho ukuthi yizwe silikhulumayo khona lonke uhlobo lwabantu khona kukhona odokotela nje bezwi bangaphezulu ka60 abakhona la so khona zonke inhlobo amabandla ahlukene abanye abafundisi bangene namabandla awo ngoba uma ngisengifaka inkonzo la angibandlululi so bayazithanda bazithokozela nje obuzwa kabanye bethu base university. uNkulunkulu ke ungipha inkonzo yokufundisa ngoba kakhulu siyashumayela shumayeza abantu baphenduke kodwa sibafundisi ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Uxolo iphutha lethu elikhulu ke njengabefundisi sithanda ukushumayeza abantu kuhle lokho akulona icala kodwa phela abantu masebesenkonzweni masibafundise ubungcwele sibafundise ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Kutheke ngonyaka odlule sinonyaka owodwa uNkulunkulu ovula umnyango kaYouTube. KuYouTube njengamanje sesifaka inkonzo ezingaphezulu ka1300 kuYouTube ngonyaka owodwa. I-viewership ingaphezulu ka200,000 ama subscribers angaphezulu ka2100 so sibonga uNkulunkulu ke kukho konke lokho. So lapho ke sihamba khona sifaka inkonzo kuYouTube abebefakaza nizozibona kuYouTube. Engikucelayo umuntu akasubscribe mawuyishare inkonzo uyithumela komunye umuntu umcele na subscribe khona ezokwazi ukuthi ayithola inkonzo kalula ngoba phela kufuneka sivume uYouTube isigcawu sikaSathane kunezithombe ezimbi ezingcolile. So uma usubscribe hayi ukuthi ukhokha imali ngithi uma ngifaka inkonzo ibisivela ivela la efonini yakho ngoba kuthiwa kuvela imessage usuvela ushaya khona uqonde ngqo enkonzweni ungadluli kuzo zonke ezinye izithombe. So ke abantu abasubscribe ke singabantwana bakaNkulunkulu asifuni ukubuka izithombe ezifakwe uSathane kuYouTube. Ngicabanga ukuthi ke sekwanele mhlambe sengaya kuleli igama ke enilizwa likhulunywa uJesu Kristu inkosi. Igama lika Jesu Kristu inkosi angiqale la ke bengithi angizokuya uNkulunkulu ngibize ngo2010 uyophela ku2011 ngawuqala umsebenzi bengingakholwa ngiziphilela nje
ngiwubaba ophilayo ongakholwa ngeke ngithi ke bengiyisoni esikhulu kunani nonke kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa. Uma ke esengibizile ngakhuleka ke ngifuna igama lebandla wanginika uIsaiah chapter 2 verse 2 and 3 ubhalwe khona ukuthi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ukuthi kuyabonelelwa ke kuqhamuka ku Genesis 14 verse Genesis 22 verse 14 lapho uAbraham eyonikela ngendodana yakhe uIsaac. Kusho ukuthi ke lase liyaqhamuka ke igama. Ngisanda ukuqala ke kwakheka lento engangazi ngangakaliboni leli verse uma umuntu engifonela ngiphendula ucingo ngithi uJesu Kristu inkosi kuhalo wami loyo kwahamba ke wazi wangembulela ke uNkulunkulu ngaleli verse ngicela silivule ngoba ngifisa ukuthi sifunde lento nani nikwazi ukusizakala Philip chapter 2 abase Philip chapter 2 soqala ukufunda ku verse 9 akulona izwi la namhlanje sifundisana ngaleli gama uJesu Kristu inkosi ngoba lingelethu sonke ngoba liseBhayibhelini. Masiqala ke ku verse 9 lithi ke ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu kwamagama onke ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolonke aguqe awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Verse 11 nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu oyise. Uma ulibheka leli gama ku verse 11 libhalwe ngama capital letters lonke. Lingelinye lamagama ambalwa aseBhayibhelini abhalwe ngama capital letters. Uthi verse 11 izilimi zonke zivume, all tongues shall confess, zithi uJesu Kristu inkosi. Ngesikhathi zisho njalo udumo luya kuNkulunkulu Baba. Manje ke bekuyimfihlakalo le wayambula uNkulunkulu leli gama liguqisa onke amadolo ezulwini. Masilibiza sila emhlabeni ezulwini bayaguqa. Masilibiza sila emhlabeni imimoya emhlabeni yaguqa. Uma silibiza esihogweni kuyaguqa ngoba linamandla leli gama. Abanye ke baye bethi uKristu inkosi bese bethi uyabusa. Angimelene ke nalokho. Mina ngihamba ngezwi lisho amagama amathathu uJesu Kristu uyinkosi. Asisho ukuthi uJesu inkosi sishiya uKristu ngaphandle. Asisho futhi ukuthi uKristu inkosi sishiya uJesu ngaphandle. Kuyahambisana njengoba kubekiwe. Njengoba efakazile komunye igama elithi uJesu Kristu inkosi livusa isidumbu silele sifile. Usho phezukwazi ukuthi uJesu Kristu inkosi avula amehlo umuntu esebanda. Umuthi uJesu Kristu inkosi izifo ziyaguqa egula umuntu eseguleni uyavuka. Sase sinikezwa ke ekhaya lezwe entabeni endlu kaJehova umkhule kuRoma 10 verse 9. Uthi uRoma 10 verse 9 uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uRoma 10 akushiya ukuthi uKristu uthi uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile uyasindiswa. That is full salvation. Ukuvuma nje ngomlomo. Uma uhlehla uya lapha ku Luke 23 ufunda ngeselelesi. Iselelesi zazi uthuzi zibethelwe noJesu. Sithi ke sinye angisazi ukuthi sasingakuluphi uhlangothi. Sithi uMungu Kristu yehle esiphambanweni usehlise nathi. Uthula uJesu akakhuluma. Sithi lesesinye iselelesi usho kanjani kulo ngoba thina sila ngenxa yokona kwethu na lo akenzanga lutho. Sesithi ke leselelesi Jesu uzumkhumbula embusweni wakho. Usethi uJesu namhlanje ngizoba nawe paradise. Uma usilalela le statement esithi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho sasivuma iselelesi ukuthi uJesu inkosi ngoba akekho umuntu onombuso engeyona inkosi. Yebo sambiza ngegama sathi Jesu kodwa sathi ngikhumbule embusweni wakho. Wathina uJesu wathi namhlanje
Ngakho ke uma uthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa each time usho njalo ngoba uthi abaseRoma uma uvuma ngomlomo wakho uyasindiswa. So ke akuyona into eshiwa abantu abangakholwa mabesindiswa kuphela. Nawe usindisiwe ngoba sidinga ukusindiswa usuku nosuku. Mawuthi uJesu Kristu inkosi you are saved there and then. Uma ungasho kanti uJesu uyabuza olanda ibandla ngeke usale. Ngoba usuvulile umnyango ulingisiselelesi. Emhlabeni kunabantu abawu2 abakholwayo. Kukhona lo dalela ukuthi akholwe phenduke maqede afa ngene ezulwini bese kubakhona lokufanele ayiphile insindiso. Lo ophenduka maqede afa ngene ezulwini ufana neselelesi okufanele mayevuma uJesu ukuthi uyinkosi abese yafa uyangena ezulwini ngenxa ukuthi uJesu uthini namhla uzoba nami eparadise. Bese kuba khona thina sonke nje wasila ufanele siphile insindiso. Kufanele uvume uJesu ukuthi uyinkosi ngoRoma 10:9. Udilize udonga lwesono uvume isono sakho. Mawufunda uJohn chapter 3:3 and 5 uthi uJesu kuNikodemu uma ungazalwa ngokusha ngeke ungene embusweni wezulu. Athi kuverse 5 uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ubone umbuso wezulu. So mawudalela insindiso uhamba zonke lezi step uvuma uJesu ngoRoma 10 udlule lapho uvuma izono zakho uzalwe kabusha ngamanzi okumbhabhadiso nangezwi uzalwe kabusha ngomoya uzungene ezulwini. Manje uma uphila ungadluli kulama steps uthi uJesu kuJohn chapter 3 ngeke ungene ezulwini. But mawunenhlanhla yokuthi uzophenduka ushone esekubonile kwabaningi khona abanye bethu bese sibhedlele eICU mhlawumbe ulimele emotweni yafika inkosi azombona vele ethi ubaba awungitholela umfundisi athi mayifika umfundisi amvumisa uRoma 10:9 athula usezulwini lo muntu engazivumanga izono ngoba uvumile ukuthi uJesu Kristu inkosi. So thina esiphilayo asihambe wonke ama steps ngoba masingawahambi asikwazi ukuthatha ishortcut. Uthi uJohana umbhabhadisi mayebona abaFarisi beza kuye bengafuni ukuvuma izono befuna ukubhabhadisa uthi inzalo ezinyoka niboniswe ubani ukuthi nibalekele ulaka oluzayo na kambe nithi ngabantwana bakaAbraham ngifuna ukunitshela ukuthi uNkulunkulu angamvusela uAbraham abantwana kulawa matshe. Lawa matshe obani nayithina esingewona amaJuda ithina sesingakhethiwe sesinoNkulunkulu wavusa thina uNkulunkulu singamatshe. Namhlanje siyisizwe singcwele siuhlango olikhethiweyo ngenxa yokuvuma ukuthi uJesu Kristu inkosi. So uma umuntu ke ethi uJesu Kristu inkosi ungasho ukuthi wabuza ngoba uguqisani amadonga. So mangila ngithi uJesu Kristu inkosi nawe ubothi uJesu Kristu inkosi ngoba sengiguqisa imimoya namadimoni izobalekela kuwe uma wena ungasho nawe thana uJesu Kristu inkosi. Kodwa bese uyakulindela ke ukuthi khona abazokuzonda bakuzondele lokho njengami nje mina ngiyazondwa ngizondela ukuthi ngikhuluma izwi. Angithi sengichaze ukuthi liphi leli gama uJesu Kristu inkosi akusona isambulo sami akuphumi kubaba uNsibande kodwa yizwi elikhulunyiwe umpostoli Paul eholo umoya kaNkulunkulu ebhalela abaseFilipi. Ayike sengikhulume kakhulu asikakayi enkonzweni bekuyisingeniso nje leso ngizocela ukucula kafushane bese ngiyathandaza bese siya ezwini lenkosi. Emaushe umsebenzi yonke imihla ngisela angishumayele zona ezenkosi khona kothi ngangiqeda sengiyizikamala kothi yebo Nkosi nangumina la ngalolona nolusuku bevukile behlotshiswe ubukhosi bayole sebebuthwa abakhethwa bengeniswa
swage wongothi yebo ngosinango mina la. Ngicela ukukhuleka. Baba, egameni lika Jesu Kristu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngalesi sikhathi. Siphambi kobuso bakho manje, ngiyacela ukhulume ngezwi lakho. Khulume ngomoya ongcwele, nanti ibandla lakho lihlezi. Alizile kumuntu ngoba umuntu akanalo izulu, akanaso isihogo. Asizile kwambeje njengombeje, kodwa size la uthe uzobukhona ukhuluma izwi lakho. Nami Nkosi ngiyacela ukuhlala phansi ngilalela, usebenzise lo mzimba, ngoba sifuna ukukhuluma komuntu nokuhlakanipha komuntu, kodwa sifuna izwi lakho. Owatshela uPetro usahamba emhlabeni, wathi Petro, nani nifuna ukuhamba na? Wathi uPetro, Nkosi singayaphi? Ngoba amazwi okuphila kuwena. Size kuwe Nkosi, sicela amazwi aphilayo, siphume kule ndawo siphilisiwe emphefumulweni yethu. Siyabonga udumo lonke silinikeza wena. Usise lona loyo ofikile, othatha isikhathi sakhe Nkosi ezozwa izwi lakho. Kungabi bikho noyedwa ozebuyela emuva, isibusiso sakho engasiphethe. Dumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ninganginaki-ke ningiqolele senginenzisa into uNkulunkulu ayifuna kimi nebandla. Wasibuza umbuzo owodwa. Wathi uJesu esahamba emhlabeni mayikhuluma noyise ethandaza wayiguqa. Yini nina ningangiguqeli na? Asengidlulileke, usiyoyiphendulela nawe. Saqala lapho ukuguqa. Asizange sabheke emuva. Ngoba uma inkosi yethu uJesu Kristu aguqa, siyekelani thina ukuguqa na? Sizovula kamabhayibheli ethu baseKorinte bokuqala chapter 3 verse 10, 14 and 15. Amavesi amathathu nje. BaseKorinte bokuqala chapter 3 verse 10, 14 and 15. Nizoxola ke uma ngibuya ngifaka kancane isingisi. Sinenkinga yokuthi abantu baku YouTube bayizinhlobo ezihlukene. Ngiswele kahle umhumusho ozohamba nami, bafuna sizihumushe inkonzo. Ngiyazi uNkulunkulu usazomnika umhumusho. Manje ke ngiyayicacisa ke le Jimmy ngoba bazocaba ukuthi ngitshela wena ngesingisi. Kanti wena isiZulu yasazi. So ukuthi mabengeze bezwa ngithi kuphosa inhlambana zesingisi. Hayi ngoba ngenzela umfowethu Jimmy, kodwa ngenzela abantu baku YouTube. So sizovula ke 1 Corinthians chapter 3 verse 10, 14 and 15. Amavesi amathathu. I-theme yale nkonzo yethu noma isiqubulo sayo sithi qaphela wakha kanjani. Qaphela wakha kanjani. Kufundeka ke kanje uverse 10. Isihloko sezwi saseBhayibhelini sithi ukwakha phezulu kwesisekelo esiyiso. Mina ke inkonzo ngithi qaphela wakha kanjani. Verse 10, ngokomusa kaNkulunkulu engiwuphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo, ngabeka isisekelo omunye wakha phezulu kwaso. Kepha kube yilona loyo qaphela ukuthi wakha kanjani phezulu kwaso. Verse number 14, umsebenzi womuntu awakhileyo kuso umi, uyakwamukela umvuzo. Umsebenzi womuntu usha, uyakulahlekelwa yiwo. Kepha yena uqobo uyakusindiswa, nokho kube kungathi uphuma emlilweni. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo. Lake sifunda amagama ajulile. Uma eqala ekhuluma kuleli verse umpostoli Paulo holo moya kaNkulunkulu uthi ngokomusa engiwuphiweyo. Umusa awuphiwe. So mkhumbula ukuthi uPaul waye umfarisi wabafarisi, okungukuthi waye umfarisi omkhulu efundile esikoleni sika Gamalieli, eqhuba inqubo zomthetho kaMose, emelene noJesu. Ngelinye ilanga ehamba eyobopha abazalwane washaya unyazi, siyayazi indaba. Ngakho ke namhlanje uthi ngokomusa uphiweyo, ifavor inikezwe uNkulunkulu.
ngifisa ukusho lento kakhulu ngakaqhubeki ukuthi sonke njengoba sila uNkulunkulu wethu senzela umusa. Kungumusa ukuthi sila namhlanje. Kungumusa ukuthi siyaphila. Kungumusa ukuthi siphilile sadlula kwiCovid noma kuthiwa isibuyileke. Kodwa sokhumbula u2020 2021 ihlobo zethu zihambile ngenxa yeCovid. Asisele thina ngoba sihlakaniphile. Kodwa sisele ngoba uNkulunkulu unenhloso ngami nangawe. Ngoba buhlungu-ke masifika phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu esekukhombisa inhloso yakhe kuthola ukuthi awuyenzanga, sewenzele umusa. Uthi kumpostoli Paul ngokomusa engiwuphiweyo, uyazi ukuthi uyilokhu ayikho ngomusa kaNkulunkulu. Nathi silezi zinto esiyizo ngomusa kaNkulunkulu. Mina-ke ngimbongeke uNkulunkulu ngoba njalo mangimi phambi kwabantu ngiyakhumbula ukuthi ngingomncane kunabo bonke engisuke ngimphambi kwabo. Kungumusa lokho ngoba ushile ezwini lakhe wathi ofuna ukuba mkhulu akabe ngomncane. Imfihlakalo ke leyo ecashile kithina befundisi babungubani. Siyathanda ukuphakama, sicabanga ukuthi abantwana bakaNkulunkulu ngazi uma bayizingane zethu noma bayimndeni yethu. Kanti izwi likaNkulunkulu likubeka kucace ukuthi thina sibancane asilutho. Njengabelusi bezimvu zikaNkulunkulu. Nawe mhlawumbe ekhaya noma ungakaze weluse ube nemfuyo mawufuyile. Uma imfuyo yakho idle amasimo abantu, ujezisa imfuyo noma ujezisa umelusi? Jezisa umelusi. Awukwazi ukubulala imfuyo yakho ngoba imfuyo yakho idlela ngafanele khona, kodwa ujezisa umelusi. Now uNkulunkulu ujezisa thina abaholi uma ibandla lingekho endleleni. Ngoba ubeke emahlombe ethu ukuthi asilihole ibandla silise ezulwini. Ubeke emahlombe ethu ku1 Peter chapter 5 uthi masibe isibonelo somhlambi. Okungukuthi sifana nawo, mawuthatha umhlambi wasezweni, akakwazi umuntu kuba isibonelo enkomeni akayilusile. Ngoba inkomo iyinkomo, wena mawuyendlini encane ungena endlini, inkomo ivele ithi ihambela nje izikhulule. So asikwazi ukuthi sisho kumelusi wasemhlabeni akabe isibonelo emhlambini. Kodwa thina uNkulunkulu uthi asibe isibonelo ngoba siyizimvu. Uma singesona isibonelo esihle, uNkulunkulu uvusa omunye umholi akususe wena. Akavuse ezinye izimvu ashaya izimvu. So kusho ukuthi kahle kahle thina abaholi sibancane ngokwasezulwini asilutho. Njengeclub yebhola, uma iChiefs ingenzi kahle ixosha ucoach ayixosha abadlali. So ngaso sonke isikhathi kungumusa kaNkulunkulu ukuthi ngime phambi kwenu namhlanje ngibe omncinyane ngimnika ukudla kwasezulwini. Ngakho ke kufanele ngiqaphele ngokomusa kaNkulunkulu nginganiniki uphoyizeni ngoba igazi lenu lobuzwa kumina. Uthi kumpostoli Paul ngichaza igama lokuthi ngokomusa. Ngokomusa engiwuphiweyo kaNkulunkulu njengenyanga yokwakhe ehlakaniphileyo ngabe kisekelo omunye wakhe phezukwaso. Uma uthatha ihumsho lesingisi lithi njenge chief builder noma umakhi ofundile nje okuthiwa inyanga moluthatha nje olinjalo ulisesingisini udokotela ngoba usefunde kakhulu lo muntu. So njengodokotela wokwakha kusho ukuthi umholi komakhi wabeka isekelo omunye uyakha phezukwaso. Siyathola lapha kwaba seRoma chapter 12 verse 3 uyawakhuluma amagama afanayo uPaul. Uthi ngokuba ngomusa engiwuphiweyo ngisho kulona loyo phakathi kwenu ukuthi angacabanga ngathi mkhulu kunalokho afanele ukucabanga, kodwa cabange kube ngokuqonda njengalokhu uNkulunkulu abele yilona loyo isilinganiso sokukholwa. Bazalwane sabelwe isilinganiso sokukholwa. Ungacabanga ukuthi ukholwa kangcono kunomunye. Loyo mbone ngathi ukholwa kancane, igift yakhe isilinganisa asabelwe. Lisho njalo lelizwe. Asinikwanga ukukholwa okufanayo. Uma wena uzibona uhamba kalula kangcono ekukholweni, musumbukela phansi onenkinga, msize, mlekelele,
ngoba kusangenzeka igazi lakhe lifike libuzwe kuwena onikezwe ukukholwa ocabanga ukuthi kukhulu. Yikho-ke uPaul ngokomusa engiwuphiweyo akube yilona loyo angacabanga ukuthi mkhulu kunalokho afanele ukukucabanga, ngoba bazalwane asikwazi ukucabanga ukuthi sibakhulu omunye komunye. uNkulunkulu owaziyo ukuthi ubani ambeke phezulu komunye, thina kufanele sizazi ukuthi sibancane. Sizomkhumbula uJesu egeza izinyawo zabafundi bakhe, wayesethi usishiyele isibonelo ukuthi senze njalo silikhonze ibandla, hayi kube ibandla elikhonza thina. Ngifuna ukunitshela ke bazalwane ukuthi abanye babefundisi balimele, bawile, bawiswe yinina, ngoba nibathathe nabenza amakhosi phezulu kwamabandla, nabathatha nabenza uNkulunkulu. Umfundisi akayena uNkulunkulu, umfundisi uyisebenzi sikaNkulunkulu sokuxhumanisa wena noNkulunkulu. Umfundisi uyisebenzi sakho, uyingane yakho ofuneka uyithu wesibanibani awungiyele lapha uNkulunkulu ongifunela 1 2 no 3, yena kufanele enzani? Agijima kwenze lokho. So sileyo nto kinina, mase nisiphakamisa, nisiguqela, nisikhulekela, niyasilimaza. Ukhumbuleke uma ulimaza umfundisi uzilimaze wena, uzigwaze ngowakho umkhonto, ngoba umfundisi unikezwe wena ukuthi ahola kusezulwini. Uma usumkhubile wamphazamisa, useyahola ukholela kuphi? Esihogweni. Wena umlimazile kodwa usezolimaza bani? Yena, wena. Ngakho ke bazalwane sidinga ukubakhulekela, ngoba bayalingwa kakhulu kunani, ngoba uSathane uyazi njengoba kade ngikhuluma nje, mayishaye mina ushaye laba bantu aba close to 7,000 abasekhaya lezwi ngokushaya mina ngedwa. Ngizolokhu ngikhuluma kanti sengikhuluma ngomoya kabani? KaSathane. So ngiyayidinga imkhuleko yenu ukuze ngihlale nginilethele ukudla okufresh okuphuma ezulwini, ngoba mina ngilali mina nobusuku, ni umqhele wami, ngiyanikhulekela, ngoba uma ngifika ezulwini ngizofika ngibuze uphi usibanibani engakunikeza yena ngathi mlethela ezulwini na, ngiyothini? So wena ko wakho umsebenzi ngikhulekela umholi wakho angakuthatha kusesihogweni kodwa kusezulwini. Ngidabuke mina ngibona abefundisi kuphuma amagama ukuthi umfundisi udlwengulile, umfundisi wenza ukuthi ukwenza kanjani umfundisi into efana naleyo nabazalwane abamkhulekelayo. I don't understand that one. Umfundisi wenza kanjani into eyihlazo ehola ibandla? So ke indaba ke nthini ke siyabambana, siyalekelelana ukuze sifike phi? Ezulwini. Asiqhubeke nendaba yethu. Uthi ke njengenyanga yokwakha, as a wise builder ehlakaniphileyo ngabeka isekelo omunye wakhe phezukwaso. uPaul waye umuntu wayengafuni ukwakha phezulu kwesisekelo esibekwe umunye umuntu, ngoba umazi lo muntu ukuthi ngesikhathi esibeka isekelo wafakane nani. Sengakhe kakhulu ke siyakha lapha izindlu zasenkonzweni, sengiyazi ukuthi makwakhiwa kufanele ukuthi kumbiwe imsele ishone phansi, kufakwa ama blocks noma ama cement bricks lawa amancane aqedwe, kufakwe imesh, emva kwemesh kundlalwe iphepha bese ngena ukhonkolo. So awukwazi ukwakha esisekelweni somuntu ongazi ukuthi wenze ngendlela efanele yini, ngoba lendlu yakho mawusuyakhile izoqhuma, kanti iqhuma ngoba yakhelwe phi? Esisekelweni esirong. Manje ke uPaul uthi usibekele isisekelo, lesi sisekelo singuJesu, kodwa kufanele kube yilona loyo aqaphele ukuthi wakha kanjani phezulu kwalesi sisekelo. Iyona ke itheme yenkonzo yethu ethi wakha kanjani phezulu kwalesi sisekelo. uPaul ke njoba engafuni ukwakha phezulu kwesisekelo esirong, lapha yakwaba seRoma 15 sengiyajuluka. Sengifisa ukukhipha ijezi, angikwazi ke ngenxa lama camera phambi kwami. uRoma 15 verse 20 uthi, kanjalo ngangihlose ukushumayela ivangeli kungabi lapho uKristu waziwa khona, ukuze ngingakhi phezulu kwesisekelo somuntu. So uPaul wayengafuni ukwakha umsebenzi wakhiwe phezulu laqale khona omunye umuntu. uPaul mayishumayela wayishumayela ngezinto ezenziwe inkosi uJesu kuye emsebenzisa. Wayengashumayeli ngento ayizwile,
wayishumayela ngento ayaziyo eyenzeke kuyena. Njengoba nathi ubufakazi ngendlela obunamandla ngayo, umuntu mayifakaze emila ukhuluma into ayibonile eyenzeke kuyena, akho noyedwa ongafika igudluze noma ishintshe. Ingakho ngelinye ilanga abapostoli beboshiwe, mase bebakhipha abafarisi bebashayile, bathi ningaphinde nikhulume ngaleli gama lika Jesu. Bathi bona nqumani nina ukuthi ubani sokumlalela, silalele nina noma silalela uNkulunkulu, ngoba sikhuluma ngezinto esizaziyo nezenzeke kuthina. Ayikho into emnandi njengomuntu okhuluma ngaye, hayi ngomunye umuntu, ngoba wazi lo munye umuntu ukuthi azenzekelwe yilokho, awazi noma ubesindiswe ngempela noma uhambe wayothwala noma uhambe wayo Nigeria. But sikhuluma ngezinto ezenzeke kuthina esizenzelwa uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu waseNazaretha. Uthi ke uPaul, ngokuba ngiyikuba nasibindi sokukhuluma lutho ngaphandle kwezinto uKristu azisebenza ngami kube ngokulalela kwabezizwe. So uma sonke singakhuluma ngezinto esizenzelwe, lobo bufakazi bunamandla. Ingakho uJesu ngesikhathi esemuka lapha kwizenzo chapter 1 qala ku verse 8 uthi hlalane emzini ningamuki, nilindela amandla isethembiso sikaNkulunkulu, ngoba nizoba ofakazi bami eJerusalem, nizoba ofakazi bami eSamaria, nibe ofakazi bami ezweni lonke. So ofakazayo ufakaza ngoba enoJesu. Ongenayo uJesu akakwazi ukufakaza. Kodwa amandla okufakaza siwathola ngomoya ongcwele, ngomoya kaNkulunkulu. Mangakubuza nje umbuzo olula, omakhelwane bakho bayazi ukuthi uyakholwa? Bayazi ukuthi usindisiwe? Noma baze bezwe ngoba sebekubiza benemsebenzi, hayi cha mina ngikwazi ukuza, into engayenza nje senganisiza nje phela, noma ngithumela ingane izonilekelela. Leyo ngane oyithumile yobalekelela iwena, ususebenzile wahlanganyela nabo kule msebenzi yamadlozi. Asilekelela senze lutho, uyabatshela. Bayakwazi nekhaya, mhlawumbe nomndeni omkhulu, omunye ulapha eThekwini, omunye ulapha, mase behlangana sebefuna ukwenza imisebenzi, kufanele bangakutshela uma sebazi. Mabethi bayatshela nto ayimiyekeni usibani banengani wasihlambulula wasitshela wathi akasayenzi lento. And into ekhulunywa kumnandi ayuxabanisa umndeni. Nixabene nje emndenini nanizwana, ngoba baqhamuka sebethi sinomsebenzi ngelanga elithile siyakumema, hayi mina ngizi lapho. Bacabanga ukuthi wobabiza kungenzeke lutho, uhlale phansi usengisindisiwe. Manenza u1 2 no 3 mina ngisahlanganyeli nani. Kukuhle kungenzeke lutho uma unamandla, mhlawumbe usuvele wena wabenzela ukudla okumnandi namakhekhe nani bajabula, bazohamba beneme bejabule aniqabele. Kodwa mase bekudinga sebekubalile endlekweni wena usiyagxuma, udala ingxabano. uJesu wakhe usamkhazimulisa, abasambona uJesu wakhe. Usuyinkinga emndenini. Uzothi uma usunenkinga abadala ngihlakaniphile phela wena wayibandlulula, hamba uye kuJesu wakho kanti usuyabadinga. Siwumndeni ekhaya, hlalani nixoxe, bakwazi ukuthi usindisiwe, ufakaze ngoJesu wakho. Uma kushunyayelwa ivangeli ke ngikhuluma ngoPaul ukuthi akakhi phezulu kwesekelo esirong. So ke uma ke kukhulunywa ngomndeni ke noma ngokushumayela, uthi uPaul abanye bashumayela ngokwakhela yena umhawu. Uma umuntu eshumayela ashumayelela ukuthi akwenzele umhawu. Umuntu eshumayelela ukuthi ufuna ukubona ukuthi unebandla elikhulu yena, wena unelincane uyakuhlula. Akusebenzi lokho ezulwini. Ibandla likhulu noma lincane, ezulwini ibandla lingene. Hayazi ibandla lingene ezulwini. Ungena umuntu ohlanzwe ngegazi likaJesu. Kungabuka ukuthi waliphi ibandla. Njengokuba nebongo zingangena ezulwini. Akangena umuntu ngobe ungwakwasibanibani, kodwa ungena umuntu ngobe ezalwe kabusha, esegezwe ngegazi likaJesu, eseshintsha isibongo kwelika moya, waba umntwana kaNkulunkulu. So kungena abantwana bakaNkulunkulu ezulwini, akungeni noma ubani. So kunabantu abathi mabeshumayela bashumayele ngabanye abantu, mabeshumayela bagxeka abanye abantu, mabeshumayela bashaya nepulpit,
uNkulunkulu akayifuni leyo. Asishayani la phambi kwabantu ngoba nakho lo muntu ungeke angiphendule ngoba nakho lo muntu uzothula aphume elimele. Siyalaphana siyabophana uma sila ekhaya endlini kaNkulunkulu. Angiqhubekeke nezwi lethu. Uma ke siya lapha uverse 11 ukuba kakho ngabeke esisekelo kuphela lesesibekiweyo esinguJesu. Kepha uma umuntu akha phezulu lesi sisekelo ngegolide nesiliva namatshane anenani nemithi notshani nenhlanga, umsebenzi waloyo uyakuvela obala ngoba usuku liyakudalula. Udalulwa nini umsebenzi womuntu? La bazalwane ngifuna si-understand sikhuluma ngabazalwane. Abazalwane uthi uJesu kuJohn chapter 5 verse 24, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo akasaye ekufeni. Udlulile ekufeni wangena ekuphileni. Akasaye kwahlulelweni. So abazalwane abahlulelwa. Kodwa kufanele bavele phambi kwesihlalo sikaJesu. Kuvivinywe imisebenzi yabo. Qaphela ukuthi wakha kanjani phezulu kwesisekelo ngoba umsebenzi wakho usazovivinywa. Uthi ke lana abanye bakha ngegolide, abanye bakha ngesiliva, abanye bakha ngeinhlanga, abanye bakha ngotshani, bakha ngezinto ezinjani ezishayo. Abanye bakhe ngezinto ezingashi, igolide licwengwa ngomlilo ukuze liqine. So ke abanjani abazalwana abakha ngezinto ezishayo? Ngiyathemba ukuthi ke ufuna si-understand le ndaba ngoba uma ufunda uverse 15 lithi umsebenzi womuntu uma usha uyakulahlekelwa yiwo, kepha yena uqobo uyakusindiswa nokho kube kungathi uphuma emlilweni. Kube ngathi uphuma emlilweni. Asikhulumi la ngosuku lokugcina lokwahlulelwa, sikhuluma ngosuku lokuvivinya kwemisebenzi. Lapho uPaul mayevalelisa kuTimotheo wesibili chapter 4, ngicabanga ukuthi uverse 8 uthi noma woqala kuverse 6 uthi sengiyamuka ngikulwile ukulokuhle ngiqedile ibanga ngikugcinile ukukhona. Uthi sengiyekhaya sengiyokwamukelisa umqhele wokulunga inkosi ulungisele nabanye abathandile ukubonakala kwayo. So kunosuku lemqhele enikezwe abazalwane. Lilo ke lolu suku ngaphambi kokukhishwa kwemqhele abantu kufanele kuhlolwe imisebenzi yabo. Kuqala ivivinyo ukuthi wakhe kanjani phezulu kwalesi sisekelo. Asikhulumi ngesono la. Hayi umzalwane phela akayizulwini mayinesono. Sikhuluma ngabazalwane okuvivinywa umsebenzi. Wakhe ngegolide, wakhe ngesiliva, noma wakhe ngotshani noma wakhe ngeinhlanga. Inkinga ke ukuthola lento. Ake si-analyze ukuthi onjani umzalwane wakha ngotshani phezulu kaJesu. Asiphinde ngidizelela sikhulumi ngesono la. Ngoba mawunesono awuyi lapha phambi kaJesu kuyabazalwane ukuze bathole imqhele yabo. Kuthiwa umsebenzi wakho mawusha uzobonakala ukuthi uphuma emlilweni. Hayi umlilo wesihogo, umlilo wokuvivinya ini umsebenzi wakho. Kodwa umsebenzi wakho umile wasurvive umlilo. Yilesi sikhathi uzobonga uthola umqhele walento oyisebenzile. Ngithemba seniyangithola manje. Asikhulumi ngabantu abangakholwa la. Abaye esihlalweni sikaJesu. Umsebenzi womuntu ovivinywa ngomlilo umsebenzi onjani ke manje? Ngifisa siningizwe kahle. Yabona njengoba ngimile la ngishumayela. Zimbili izinto okufanele uzihlole mangimla. Ngibiziwe ngempela noma ngizibize mina. Khona abantu abangena ekufundisini ngoba befunani imali. Khona abantu abangena ekufundisini ngoba bebizwe uNkulunkulu, bayahlupheka, banamali, banalutho, kodwa ubizo baluzwile basebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Izwi lenkosi uJeremiah 48 verse 10 lithi uqale ekusiwa umuntu ogodla inkemba yakhe egazini.
Umuntu ogodla inkemba egazini kukhulunywa ngabantwana bakaNkuluNkulu. Inkemba iyizwi likaNkuluNkulu. Uma wena wona ngingakutshela ukuthi uyona, ngigodla inkemba egazini ngizilandela isiqalekiso. Njengoba iningi lethu labaholi emabandleni siyasaba ukukhuluma izono, asikhulumi ngenwele ezixhunyiwe, asikhulumi ngamazinyo egolide, asikhulumi ngobucwebe ngoba abazalwane bazohamba kushoda iminikelo. Ukugodla inkemba egazini lithi izwi lenkosi lomuntu uqalekisiwe. Angibuyeke ngichaza lento yomsebenzi oshayo. Ngiyakholwa ngisindisiwe uma ngimi phambi kwenu ngingabiziwe umsebenzi oyosha lowo. Ngoba ngiyakholwa ngingcwele ngihamba kahle, angidli isono, kodwa ngenze okuthiwa ngikwenze, ngenza intando yami. Uma kusuka umzalwane athi kumfundisi baba uSibiya, ngiyathanda nami ukucula uNkulunkulu ungiphilize, wavuma baba uSibiya ammise. Kanti uNkulunkulu akashongo, wakha ngotshani nangeinhlanga. Akusiwona umsebenzi akunike wona uNkulunkulu uyosha ngalelo langa. Asiyeke ukuba amakhopi abazalwane, asiyeke ukulingisa, asiyeke ukwenza izinto ezenziwa omunye bese ngiyazenza ngicabanga ukuthi ngizophumelela. That is being a copy yoba umzalwane. Umsebenzi wakho uyosha, uyothi usebenzile waqeda, ukufikela uvivinywa khona ushe, ubonakala ukuthi uphuma emlilweni kodwa ungene ezulwini, ngoba sikhuluma ngabazalwane la, sikhuluma ngabantu abonile. Ngakho ke yonke into oyenzayo yazi ukuthi uyenza uNkulunkulu ushilo noma intando kaNkulunkulu. Ngoba uma uyenza ingeyona intando kaNkulunkulu umsebenzi oyokusha loyo, qaphela ukuthi wakha kanjani. Khona abantu abalingisa abantu makuthandazwa. Uzwile yanconya uba nomthandaza kahle, uprepare umthandazo ubhala lapha, manje kanti ubaba uSibiya ngikhuleke bazongizwa kahle. Asho nobaba uSibiya ngazi. Yo khuleka umuntu engasaqedi kuqhuma ibandla, kanti umsebenzi onjani oshayo. Yenza into uNkulunkulu athe yenze, hayi into oyibone yenziwa. Ngiyakhumbula kusekhona umfundisi uNJ Stoll, babe baningi oNJ bemlingisa, abantu bezama ukushisa amazwi befisa ukuba izihosho njengaye. Umsebenzi oshayo loyo ungabi ikopi yomzalwane. Guqa ngamadolo, ubuze uNkulunkulu, Nkosi ufuna ngenzeni, uzokunika. Ngofunde kaJakobe chapter 1 verse 5, lithi ukhona yena ofuna ukuhlakanipha, makacele uNkulunkulu uzokupha engajakade. Sihlushwa ukukhala, sihlushwa umona. Ubona umfundisi othilo nebandla elikhulu nofuna uba nebandla elikhulu, hamba uyomkopela wenza izinto azenzayo, uzosho umsebenzi wakho bese uyabonakala ukuthi uphuma emlilweni. Bayotho Paul befaka imqhele kukuhle, bakubona ukuthi wena uphuma emhlabeni uphila impilo engcwele, but ubuyi copy kaSibanibani. Ubukopela kuSibanibani ungenza izinto oyinikezwe uNkulunkulu. Yingakho kufanele noma yini abase Izaga 3 verse 5 lithi mazisa uJehova kukho konke okwenzayo, ungenciki kokwakho uqonda. Izaga 16 verse 3 lithi gingqela kuJehova umsebenzi wakho yoqondisa imikhondo yakho. Sihlushwa thina ukuthi sithanda ukubuka izinto bese uyazenza, kanti wena uzithunyiwe. Thunywa, bizwa, uthunywe, wenze lokho okutshelwe uNkulunkulu. Zikhona ke izinto zokusiza ongabheke emvuzo kuzo, kuyaklinwa ebandleni, uhambe uyoklina ubeke ihlalo, kuhle lokho. Kodwa mawukwenza ukopela ngoba ubone uSibanibani mhlawumbe umfundisi ngoKhisimusi wamfimbathisa okuthiza wathi usiklina kahle ibandla, nawe usuyakufuna, sekuwumsebenzi oyokusha loyo. Asiyeke ukwenza imisebenzi yokusha, sikhulekela abantu uNkulunkulu engashilo, sishumayeza abantu uNkulunkulu engashilo. Nathi thina abanye masingafani noAbraham, kunephuthu uAbraham alenza kodwa singalinaki. Uthi uNkulunkulu Abraham, phuma ezweni lakini, phuma ezihlotsheni zakho, uye ezindaweni engiyakukhombisa yona. Wenzani uAbraham? Uthatha uLothi, uhamba noLothi.
Akushwonga ukuthi akahambe nomuntu. Unkosikazi wakhe siyavuma bamunye banyamanye. Kwakufanele bahambe nonkosikazi wakhe. Kodwa kushwonga ukuthi akathatha uLoti. Mayiqhubeka isikhathi baxabana belusa. Mase bexabanile belusa uAbraham, Lot, khetha indawo oyithandayo uhambe uye kuyona, kufanele isihlukane. Lithi iBhayibheli wanele wasuku uLot wahamba. uNkulunkulu engakanyakazi uAbraham wayesakhuluma. Wathi yabona ke la ukhona, yiyo le ndawo bengikulethe kuyona. Ubengakhuluma uNkulunkulu esahamba noLot. Ukhuluma ngoba usehlukene nomuntu angashonga ukuthi akahambe naye. Kwenzakalani kuwena? Nathi uNkulunkulu hambe uwenze ihomseli kuleli yakhaya. Ubiza omunye umzalwane, ongiphelezele esibanibani sowenze home. Akashonga uNkulunkulu ukuthi hamba naye. Lento afuna yenzeke kuleli yakhaya ngeke isenzeka ngoba uhambi necebo likaNkulunkulu. Kukangakanani sizenzela izinto. Athi uNkulunkulu ngena kwi-fasting. Umeme abanye abazalwane esingeneni ku-fasting. Ngeke usathola lutho. Ngoba akashonga uNkulunkulu ngena nosibanibani. Uthe wena ngena kwi-fasting, ufuna wena hayi abanye abantu. Wena usuqoqa abanye abantu. Ake sifunde ukumlalela uNkulunkulu. Singenzi njengoMose. uMose akangenanga ezweni lesethembiso ngoba wamcrema uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu kuye, Mose, shaya nanti itshe kuphuma amanzi. Walishaya uMose aphuma amanzi. Uthe sebehambile befika kwenye indawo amanzi engekho. Wathi uNkulunkulu, Mose khuluma kuleli itshe. uMose walishaya. Wathi uNkulunkulu ngithe khuluma wena walishaya. Ngeke usangene eKhenani. Akufanele sithi ngoba uNkulunkulu uthe izolo, kusho ukuthi namhlanje uzothi. Beka indlebe kuNkulunkulu. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Qaphela ukuthi wakha kanjani phezulu kwalesi sisekelo. Ngoba mawungakhi ngendlela efanele, umsebenzi wakho uyokusha. Ngeke uthole umqhele ezulwini. Bothi beyigqokile oPaul imqhele. Angikwazi yobanjani okaPaul. Obhala incwadi eziwu13 eTestamenteni elisha. Kodwa uthini? Uthi uPaul, ngiyawutuba umzimba wami ukuba ngingathi sengishumayeza abanye bese ngiyalahlwa. Usho kanjani umuntu owenza umsebenzi ongaka? Namanje ngithi besishumayela ngabaseKorinti, incwadi ebhalwe uPaul. So sikhona silandela uJesu ngomoya ongcwele osebenze kuPaul, but uPaul was not sure if he was going to heaven. Sithina sisho kanjani? Ngoba usho kahle uthi umusa kaNkulunkulu, ngiyawutuba umzimba wami kuba ngingathi sengishumayeza abanye bese ngiyalahla. Asiwona inamabhodi thina akhomba izulu kanti sesihogweni. Kufanele abantu babuke kuthini ukuthi indlela ezulwini ihamba kanjani. Kufanele sibe isibonelo, inkambo ikhulume, ngingakhulumi ngomlomo kuphela. Paul ukhuluma amanye amagama amangalisayo. Uthi akekho kunini ongangihlulela. Ngoba akekho engamhlulela, uthi uNkulunkulu kuphela, ngoba uyazazi ukuthi kumnyama kunjani uphila ubungcwele. Thina sinjani? Asiphuzi namanzi ngebhodlela likaBhiya. Kusho ukuthini uphuza amanzi ngebhodlela likaBhiya? Uthatha amanzi wathele ebhodlela likaBhiya. Thina sithi awusibanibani uyaphuza, wena uyazazi hayi angiphuzi mina ngiphuza amanzi. Asiyeke ukukholwa okuzolimaza abantu. Asiphile impilo eclean emhlophe. Singakhuba abantu becabanga ukuthi siyona kanti asonile. Uba clear, ube clean, ungasabi uzutshela abantu njengoPaul uthi ngilandeleni ngoba mina ngilandela abani? uKristu. Asikhuleke. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, siyakubonga uNkulunkulu wethu nomusa. Sikunikeza udumo nangaso lesi sikhathi. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Siyabonga ukukhuluma kwakho. Sisize kube ilona lo yaqaphela ukuthi wakha kanjani phezulu kwalesi sisekelo. Singakhi ngotshani, ngeenkuni nangeinhlanga. Kodwa sakhe ngegolide nengesiliva nangematshane enani elikhulu. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi uyisekelo esiphilileyo. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi uyitshe legumbe abakhi balinqabile. Siyabonga Nkosi ukuthi ngenxa yegama lakho siyathukwa. Siyabonga Nkosi ukuthi ngenxa yakho siyekhaya ezulwini ngoba wena uyindlela neqiniso nokuphila. Londa ke Nkosi ukuphila kwalona loyo phakathi kwethu ukuba Nkosi sikwazi ukuthandana njengoba wena usithandile. Sisizane sibambane ngesandla
kungabibikho umuntu osilelayo emseni wakho, kungabibikho umuntu onempande embi ezolimaza abanye abazalwane. Sikhona sibuka singakhulumi. Siyabonga Moya Ongcwele ukuthi wafika ukhona kuthina sonke ngesikhathi esisodwa kwethu masingakudabukisi kuze kufike usuku lokuhlengwa. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu, busisa lo naloyo ofikile. Siyabonga Nkosi ukukhuluma kwakho. Dumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngaba ngenza ubulungiswa bazalwane. Njengoba sila ke ngaphakathi sihlukene kabili. Kukhona abantu abangakaze bamamukela uJesu. Khona abantu abamamkelile uJesu. Kodwa mina bengifisa nje ngoba ngichazile ekuqaleni uRoma 10:9 ukuthi usho ukuthini. Akusiyena abantu abangakholwa kuphela. Roma 10:9 wonke umuntu ufuna ukuvuma uJesu ukuthi uyinkosi avula umnyango wakhe wezulu. Mhlambe njengoba sihlukana la, mina ngeke ngisafike ekhaya, kodwa ngizofika ekhaya ezulwini ngoba ngimshilo uRoma 10:9 namhlanje. Ngakho ngimema wonke nje othandayo ungakaze amvume uJesu, amvume namhlanje. Nosake wamvuma, sikhuleke nje uRoma 10:9 bese umfundi umjwayele. Thina ekhaya njalo before silale sikhuleke uRoma 10:9. Abanye benu kabekho ekhaya lezo. Khona umzalwane owavezela umbono ukuthi uRoma 10:9 ufana neumbrella evikela ikhaya lakho. Mosukhule kuRoma 10:9 amadimoni amandla obumnyama wafiki la. Maphupha amaba yashabalala yahamba ubukhule kuRoma 10:9. So isikhale sisinikeziwe ekhaya lezwi. Sinikezwe izinto ezintathu. Ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. uRoma 10:9 ukuzila ukudla. Hayi ukudla ke siyakuzila. Abantu abaningi ke bayisaba lenkonzo. Kanti mhlamba bayenze ngendlela. Angifuni ukuqala into entsha sengishumayelile. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi isono sangena ngokudla emhlabeni. Yathi inyoka Eva, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli na? Wathi uEva, the uNkulunkulu singadla zonke izithelo kodwa singadli kulesi. Masikhuluma izulu esizosizwa. uEva wathi, hayi angazi mina noma ushilo yini, ngangingekho watshela uAdam. Adam watshela mina wathi uNkulunkulu uthe. Isho ukuthini leyo? Isho ukuthi uSathana akamhlaseli umuntu onezwi likaNkulunkulu. uSathana akamhlaseli umuntu ophethe imfihlakalo kaNkulunkulu. Kodwa uhlasela lo ozwe ukuthi uNkulunkulu uthe. Ukuze yena shaye lo ophethe imfihlakalo. Bomama kuthwana ngabasizi bethu anogada. Uma umsizi kababa umfundisi, ugada uNkulunkulu angasebenzisi wena ukushaya umfundisi. Uma ungubaba kuunkosikazi wakho obiziwe, uSathana angasebenzisi wena ukushaya umama aphuma endleleni. Amabandla baqalile befundisa abaningi belimele iqiniso. Down the line baphuma bekhishwa omama. Athi umfundisi akusugqoko kanje uNkulunkulu akakufuni lokho. Khangwe sekusho yena kanti useshintsho kodwa yabona baba izingane ezincane segqoko sokwezalukwazi manje zizoyithola kanjani emshado ashintsha ubaba hayi abantu abami kanti usephumile endleleni. Inyoka yathi uNkulunkulu uyanikhohlisa ngeke nife ubone ukuthi nizofana naye. Impakamo uSathane usishaya ngempakamo. Ubani ongafuni ukufana noNkulunkulu? Akekho. So umethu uSathane uNkulunkulu bonzofana naye wavela wabona uEva uthi ngidle wadla ngempela akangafa wena uAdam wadla akangafa. Kanti uNkulunkulu wayekhulume kumoya wayengakhulumi ngokufa kwenyama wayekhuluma ngokufa uthi mawudli uzofa uhlukane nami uphume ideni. Inyoka ngoba ikwazi kwasezulwini ikhuluma ngokufa kwenyama. uEsau walahlekelwa ifa lobuzibulu
ngenxa yesidlo sinye plate. Bazalwana sizileni ukudla simfuna uNkulunkulu. uNkulunkulu utholakala ekuzileni ukudla. Abanye bamfuna ngemithi bayothwala baya Africa ko Nigeria. Thina siyaguqa sizila ukudla sifuna uNkulunkulu abese yaqhamuka. Ngoba ngokudla kwangena isono. Yeke ukudla uzophulukiswa esonweni. Abathandayo sikhule kuRoma 10:9. Nami ngizomkhuleka ngicela abasukume siphakamise izandla abathandayo. Ngisho ukuthi ongakholwa noma ondana othandayo nje usumjwayela uvula izulu. Abasekhaya lezwi ke basebenzisa ivoice note yami bashe emva kwayo. Uvule umbrella ekhaya njalo uma uqala ngoRoma 10:9. Bese uyazikhulekela kumkhuleko wakho uthandayo yoze uyolala ubuthongo Xa ebizwa amagama elizweni likhanyayo laphaya. Xa ebizwa amagama xa ebizwa amagama elizwa amagama elizweni likhanyayo